Yo, what's up? Kamutiyo Mungangazi. Lalela. Hey, look. Mucabanga ukuthi ufriye South Africa yazi mfowethu ukhohlisiwe. Amabhuna amandi indawo yethu bayilothile usiko libulaliwe sidinga itekno yabo ukuze sihlale siphile siphozesiwe. Rest in peace bonke abashonile indlela yini banye abanyakudla ngoba bakulothile ukudla sekuyabiza babhica thina nangokwenzekile basenze ilima laba futhi bayasibhedela izinto siphume esandle ngathi kulahleka amabhengela. I've got crazy flow sengivele ngashaya ngachitha umrap uphenduka neswitch ngoba meflopa samcisha samukwakha ngapha vele nina nyabhidliza siyawufuna nomhlaba babomkhulu esikunuka intshiza asidlali sengivele ngakhohlwa nokubingelela igama lami Utiyo Mungangazi futhi ngiyasiphilela udouble cross me uyangirongisa skele ngasipasela Ramaphosa J2 ngifuna ufake netiyela ama-toilet amasha nanemchazo neningi lasela khona engabudila nakho uyekele njuku usibhedela namakula akabulala abantu abamnyama susa nanesivelo egcineni usobusa ukhala ufeva bamhlophe uyeka besizwe simnyama into yaziyo ukugcwala emaphalamende lokhu sindwa ikhala lesisimo sesiwesa than before manje uthini po blame thina lowo-ke umsangano ngiyakhatha ngiyakhuphuka futhi ngigeqa namagula ngiqeda ngani nona emvaka lakho mina ngiyavungula. Okay. Udor, Lamyan, Rap Ride Experience, King Ken Cypher, check this out, yo. I have rap ride on my back, screaming kompinti yami Dumengo ngena ngihlofa emsale nivuse topic ngami kushona komzali ngisilonda singapolice smile ngiyimpa umkhosi onqoba ngisho sekudeploy i-army ngiyakhuluma kodwa ngisho lutho like that Ramaphosa speech corruption yabi ishaya thina but not Ramaphosa's kids awethu kuphela hlafuna ama-crumbs not Ramaphosa's teeth namakhehle ephalamende awon Ramaphosa's stick nothing crazier than ukuba wasemzansi right now but it's better cause kuniveza ukuthi niyilima somehow but hey angijudge umuntu dog indlala ibangulaka ngoba ukuhlala kwakhe endlini still kwenza wena umasana ukulutha niqala ngamanje nakuqala ngama-line zethu ndringe ngathi udoti ngiphinde nibuye nizenza abangani bethu akulula ukulimitha ama-movement ami no matter what the curfew been an outlaw since birth esasiphila ngentando yethu nenganze esikole ngapha si-on and off esigele eziyavula ziyavala ngathi amasanga asejele eyi mukade uphinde iklasi you might as well quit school lo nyaka uma naphanapha njengenxeba le-pitbull I see they tryna get udora abathakathi inkinga bazi badila nani ipantula bangaliqalaphi nofisa ukungiqonda udinga lesibindi angazi uzosithathaphi ngoba ngibhonga kubi kanye ushef achitha amasaladi akhipha abaphakathi afake thina kugala abasakazi bese ngeke singaqhakazi siphathe umbhobho ikhanda singahlakazi bangibiza ngohaqazi uhoba ulovo odlula angaqalazi i-engihanga ndawonye itolo bese ngeke singayisakazi ogogo nomkhulu bakugcwela iphalamende imali bayidlisa kwethekeni encane ebhejelwa yishende mabekhankasa basho ithembisa bangeke bazenze kusesodinwa kubi kanye emzini yabo kuyoma amatende Dora Cypher, Cypher. Hey, what a thing, what am I? Zongin, zo, malume. Hey, burger. That's it, I still do believe. Non-believers got their own belief. And if you don't believe these non-believers, that's your own belief. Non-believers don't believe in God, that's their belief. And if you don't believe these non-believers, maybe better leave. Kayfanele nje, anginasikhathi umuntu oyitshela ngamnalo bese uzoyitshela mina indaba zami thi uyayitshela manje ngizonitshela ukuthi nje medef siyamzwela mina inkunzalo mizugabusile ngibenzela isibonelo sakhomba nomgodi esinomagayi nambona ucelemba qatha kembazelo busho sibajaha sifuna ukubasebenza plus khandela likanceza plus sifuna nokugqekeza sifana umuntu onyathela amaqanda sithatha i-breakfast ukulutha khanga ngendlela eningi ngesikhathi bethatha u-500 billion bawuluza ngesikhathi bethatha umhlaba namaplazi babesiluza that's the reason why singene phanjiva sisibuye nejuice manje we don't sleep in the night we like sleeping around indi yaligada ingane umfana masifika soqoba kwasani simanga into engayibona emiya bank fish ubiza kangaka entoli kanti mningi kangaka bayeke baphinde bavuse sophinde futhi sibaluse kuyahlala nokuthi ngadlala abantu badlala ngamandla abantu yazi cross inkanyezi elokishini evaka lokuba istar phenduke nefini labisho ukisa usenzakhala evaka lokhu samkhalela manje ibhodi liyaqapha egalini nami ngizophaka man Cypher, King
babuthwa kodwa yina ko Phoenix bongo yakhe babeshuthwa i-excuse bathu Zuma abanye bathi sifuna ukudla sethola ithuba lokuhlupha bathola ithuba lokujuqa siyabhubha isibalo sabafawo nawo siyanyuka from coronavirus sengathi suicide yobupha nobula kanti isicushwa abakhulu sosoduka sathengwa ngo-350 sibuka sambelwa amathuna wemongameli omusha ngibuza siphatheleni future ingane zethu mazovuka siphucuze ngasekho ukufunda siphuca igunya lokuphuze lokuzula kahle nophusha no Twitter but the system ngathi sound ekhali Hoover masijula komabona kude osinaka isiphuwa kasibangaka bazokufa solomnotho lozonyuka umthatho kade waphuka omaphuza nababacushwa badubula iThailand khomathulula impahla bebuthwa komunye umuzi umama nethama zange babuya ngapha sikwazi ukufihla kade transport yayihamba futhi nayo siza kutholakala emtholampilo kwabagulayo sofile ngathi new stars imhlawunqamalala ephuma meanwhile siphila ngomthandazo nokuthanda ucula ngicabanga what if igciwane lisabalala kabusha mema majida blinder rapper nomingane super king and cypher episode emnandi nolwazi obulifuna siyabuya